Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ushare, ulike, ukhomente kwi-commentary box ngezansi. Sibika sika-Z ngasebrijini e-Africom lapho bekulontshwa khona ikhishi le-MK Party njengoba uzibonela esithombeni zakho leli khishi. Kodwa-ke intatheli iKhaya TV2 ixoxisane nomsunguli waleli khishi. Ake sithathe-ke iy'ntambo siyiphose kuyena khona uzozizwela ukuthi baxoxisane bathini. Njengamanje-ke sifisa ukuthola-ke kumsunguli walo ikhishi-ke liyi-White 85 sizwe-ke kuyena ukuthi-ke ward coordinator-ke sizwe kuyena ukuthi-ke ikhishi-ke isizathu sokusungulwa kwaleliphi. Njengamanje angithi sime nosisi sethu. Yebo. Yebo sethu, sicela usiphe nje amagama aphelele. Igama nguSipho Sethu wakwaShabanga Isibongo. Namhlanje sila eWard 85 usibizile uthe kunento ozoyenzela umphakathi sizwe ngazuthi uthi ulontsha ikhishi. Sicela usithathe ulibeke ekulontshweni kwekhishi ukuthi-ke lisuka nini liqale nini leli khishi kuthiwa seliyalontsha namhlanje noma liyaqala nje ukuba khona namhlanje. Okay, ngiyabonga ithuba. Ikhishi liqale after elections ngesizathu sokuthi besihleli njalo sithola ama-complain ukuthi abantu ababevotele umkhonto wesizwe party abasaphakelwa ey'ndaweni la kuphaka khona abantu bomkhandlu. So mabe complaina kanjalo sabuka ukuthi abantu bethu bazofa indlala, abanye ba default mhlambe kwi-treatment, rather siqale nathi ikhishi so that sikwazi ukuvala lesiya sikhala esivulekile. So siliqale lapho-ke ikhishi lethu till to date. So ikhishi mhlambe lisebenza iy'nsuku ey'ngaki mongase nje ungicacisele ukuthi mhlampe iy'nsuku ezisebenza leli khishi lisebenza iy'nsuku ey'ngaki? Okay, sisebenza Monday to Friday, that is 5 days a week. Yeah. Niphakela abantu kusukela ngoMsombuluko kuze ngoShawu lesihlanu. Nibaphakela ngaka ngoba udokotela uthi akudliwe kathathu ngosuku. Nibaphakela ngaka. Yebo, sibaphakela kusukela ngoMsombuluko kuze kushaya uLesihlanu. One mhlawumbe ngiyicacisele asenzi isuphu noma nezinkwa but sipheka nje a full meal. Ama-meals ethu ayahlukana usuku nosuku. Ngelinye ilanga i-rice, chicken curry, ngelinye ilanga i-rice nodali, uphuthu, mhlampe nekabishi, istambu, curry kabhontshisi. So nje sipheka konke ukudla esibona ukuthi kungaba usizo emzimbeni womuntu kuqala. Understanda lento yokuthi-ke abantu esibaphakelayo abanye babo bawo chronic. So umuntu maye u-chronic kubalulekile ukuthi akathathe amaphilisi akhe esedlile. Then sabuka nje ukuthi mhlampe ukwenza isobho bekungaba into enhle kodwa ngenxa yokuthi isobho liyashesha ukuphela emzimbeni womuntu sabona kungcono ukuthi senze into ezohlala. So ke njalo nje siqala ngo11 ukuphaka siphakela siqale sineyiteshi ezimbili but manje sesineyiteshi ezu4 esiphakelayo. Ukuphaka kwethu ke asikhethi balala muntu. Noma ubani ofikayo ufika phake futhi asimbuza umuntu ukuthi wena wavotela ini, cha asikwenzi lokho. Njoba sila 85 Ward 85 la eAfricom Center sinabantu abaphaka la base Ward 85 sibe nabantu base 84 sibe nabantu base 87. Okusho ukuthi iward yonke. Iward yonke nama-ward angaphandle. Yes. Bese kuthi khona enye indawo iVD esiphaka kuyona ebizwa ngama-phase. Ema-phasini masiyophaka khona siphakela abantu basema-phasini, siphakela abantu bakaZethi, siphakele abantu abasuka eMalkazi. That is Ward 86. Mangabe siyophaka ka-N, u-N usondelene no-Ward 83. Sisuke siphakela abantu base-Ward 85 nabantu base-Ward 83. Bese kuthi masiphaka la phezulu emthethweni VD, siphakela abantu basemthethweni VD. Behlangene nabantu abasuka kundawo eUnogo area we-IFP nabo bayeza bazophaka. Mhlawumbe-ke ngoba siyasazi isimo semnotho eNingizimu Afrika ukuthi sime kabi. Mhlawumbe ngokwenza lento ngiyacabanga ukuthi kudingeka ukuthi ube negross yangempela. Ngiyabona abantu la bagcwele balindele ukuthi bazophaka namhlanje. I-funding mhlawumbe uxhaso nithola kubani ngoba siyazi iqembu lomkhonto wesizwe party liqembu elisha elisandana kusungulwa. Mhlawumbe i-funding obani abayifunda le project enkulu kangaka ngoba siyabona khona ngisho izingane la khona abantu abadala abazothola ukuthi bazodla. Okay, uxhaso silithola ku comrade uThulani Miyeza. Yes.
uyena nje engathi mangiqhamuka nombono wawuthathela phezulu. Mayewuthathela phezulu ngathi mina mfethu indaba yokudla inzima ukwenza igrosa. Wathi khululeka sisi. Saqala sithenga ama-rice awu-4 mhlampe nezitambu eziwu-4 kanjalo. But manje sesithenga ngosuku sipheka ama-rice awu-6. Shuthi engeneleni nabanye shuthi akaseyade ngiyabona mase sekukuningi kanjalo nginesho ukuthi naye ngeke aze kube ukuthi umyeza sekuyena yedwa. Hayi, okwamanje nje usayibambe yedwa. Okwamanje nje uyibambe yedwa nje asinayo omunye umuntu osilekelelayo. Nokulontsha kwethu namhlanje uyena osilekelelile ukuthi sikwazi ukuthi sithole itende lesikulona, ihlala abantu abahleli kuzona. Ukudla ke vele ukudla esikuthengayo almost every day for ukuthi abantu baphekelwe, kodwa nje uyena impela osayibambile. So into enhle kakhulu mhlawumbe ke ngaphandle ke nezingane zesikole ngicabanga ukuthi manje sisuka ezikoleni ziyakwazi ukuze mhlawumbe zizophaka nazo sidlule mhlawumbe udlule esikoleni ingane ibambe ukudla kulala. No, ingane siba nazo kakhulu makusuke kuvalwe izikole. Makusuke kuvalwe izikole mhlambe ngizolinganisa nje la sikhona manje. Mangabe izikole zingavalwanga siphakela abantu about 120. But mangabe kuvalwe izikole sienda pha siphakela abantu abala ko 140 something. Ngenxa yokuthi kusuke kunezingane ngoba isuke ivalile esikoleni ngosuku. Ama-meals ngikhuluma nge-state leso sosuku olulodwa endaweni eyodwa, not lezi indawo zoyi-4 cha. Indawo iVD ushuthi indawo iVD eyodwa iphakela 100 wabantu. Shuthi ngicathi ama-VD la uma ungibalela ubaleka u4. Yebo. Okusho ukuthi uma uthi shuthi abantu enibaphakela ngosuku abantu abaku400 Bangaphezulu ka-400 ngoba rough estimation. iVD neVD ayibi nabantu abalinganayo. iVD enabantu abaningi kakhulu iVD yaseCola namaFaze. Because ihlanganise iCola VD namaFaze abese i-add abantu base Malgazi. So ibona baba nabantu abaningi because mangikhumbula kahle nje saqala ngo-86 wabantu. Ekuthe mangabe kuqhubeka isikhathi after 3 months ngiphinde ngenza istate esisha ngicheck ukuthi abantu basayileyo number. In 3 months time sasesikhuluma ngabantu about 240. So okuyimanje sebekhuphuke kakhulu because I think it was last week whereby I was doing a stat again bese ngikhuluma ngabantu abala ku 466. iCola VD namaFaze including iMalgazi. Umsebenzi mkhulu kakhulu mina ngazi ukuthi ngizothini. Mhlawumbe ke mangase kuthiwa khona umuso wamabhizinisi oyithandile lento oyibuka bayithanda lento eniyenza la mhlawumbe ngasethi ufuna ukunixhasa angiyathinta bani mhlawumbe khona umuntu noma ubani angathinta bani ukuze ekwazi ukuyisupport ngoba lento ngicabanga ukuthi into enhle kakhulu into ekhombisa ukuthi ubuntu impela bisebantwini. Uma nikwazi ukuphakela abantu abanga more than mhlawumbe 400 rough estimation abangaphezulu kwa400 ngosuku every day kusukela ngomsombuluko kuze koshaya uLesihlanu, okusho ukuthi nempela ni dedicated ekutheni nilekelela abantu. Makukhona umuntu othi uyafisa ke ukuyisupporta ke le program yokuphakela abantu eniyenzayo angathinta bani engenza kanjani? Okay, singakujabulela ukuxhaswa kakhulu. Mangabe kukhona mhlambe ofisayo ukusixhasa kulomsebenzi esiwenzayo singajabula mangase angithinte enambeni. Inombolo nankinga izovela la screen noma uzoyibiza nawe. Okay, inombolo yami ithi 081 216 7753. Singakujabulela kakhulu ukuxhaswa ngoba kwesinye isikhathi nami ngiye ngimzwela umyeza. Kubhlungu ukuzwela umuntu ungeke ukwazi ukumlekelela ngalutho. But ngiyakholwa nje ukuthi njengoba sina le launch yanamhlanje kuzoba possible ukuthi sithola abantu abazosixhasa emsebenzini esiwenzayo. Ngoba siyafisa futhi abantu bazi ukuthi umkhonto ukhona noma ingasiphi isikhathi. Yebo. Mhlawumbe iziphi ingqinamba mangasithatha usibeke nje zibe mbili enibhekana nazo kulo msebenzi wenu okulekelela abantu abangenakudla? Okay, ingqinamba esibhekana nazo kulo msebenzi. One, kunabantu umuntu afike ephethe ikhaftini ezo2 athi uzophaka uphakela mhlambe nomalume wakhe noma nogogo wakhe ekhaya. Asimaza ngithi sivume ngoba sidabukela isimo ukuthi uthe uphakela umuntu osekhaya mhlawumbe ongakwazi ukuhamba. Mhlawumbe 2-3 days down the line uthola ukuthi akekho lo muntu obeshiwo.
kusho ukuthi umuntu beyifunela nje ukuthi ayiphakele ukudla ku-extra. ukuze azothola nokwantambama. Yes, understanding that ukuthi abanye abantu kupossible ukuthi bagcina ngokudla lokudla esisuke sikwenzela abakutholi ukudla kwantambama. So yingoba mhlawumbe uthola umuntu esifika nezitshe ezimbili athi uzophakela umuntu. Ngoba enye into esibuye siyenze ukuthi siyalandelela. Makuthiwa khona umuntu ogulayo ongakwazi ukuhamba, sihambe siyombheka loyo muntu loyo. Mhlambe umkhulu lo oke wakhuluma la ekuqaleni. Umkhulu simphakelele ekhaya. Ngenxa yokuthi sibuka ukuthi i-age usemdala. Kunomama omunye oshawe stroke naye ongakwazi ukuzala simhambisele ekhaya. Masisuke nje imoto iphuma iyophakala noma ngabe i-PVD iqala ekhaya laloyo mama ifike imshiyela ukudla bese iyadlula leyo VD. Okusho ukuthi nange-transport niyalidinga usizo ngoba indlela enisho ngayo ukuthi abanye abantu nibayisele ekhaya none-transport mhlawumbe menayo ongokuthi yena uyayithanda lento eyenzakalayo angakwazi ukulekelela. Angabe usisize kakhulu ngoba isifiso sami ngokuqala i-soup kitchen angifisi igcine ngokuthi kube i-soup kitchen kuphela. Ngiyafisa ukuthi sigcine mhlawumbe sinanama CCGs, community caregivers azokwazi ukolekelela njengoba ngisho nje ukuthi khona abagulayo abasemakhaya esihamba njalo uthothi siyahamba sibahambisela ukudla but uthothi kufanele agezwe. Sekufanele masibuya kophaka sishiya amabhodlela asiwawashile sesiphindele emuva sesiyogeza loyo muntu loyo. Anigcini ngokubaphakela kuphela. Abadinga ukunakekelwa abanganabantu azobanakekela niyabaphinde nibanakekele abantu abadala. Asigcine nje ngokuphaka kuphela. Abadinga ukunakekelwa siyabanakekela. Mhlawumbe nigcina ukunakekela kuphi ngoba nezingane njengamanje mhlawumbe nezingane zesikole eshoda ngama-uniform niseningene niqalile ungenelela noma nigcina ukuba ukunakelela abadala ukuthi abasakwazi ukuzenzela nayo yonke lonto njalo. Okwamanje besisadila nabantu abadala abangakwazi ukuzenzela lutho sihambe siyobageza sibenzele ukudla should kubonakala ukuthi igceke mhlawumbe lenile sikline igceke. Okwama-uniform zikhona izikhalazo esesiyitholile emhlanganweni wangolesibili esizobe sihleli kuwona sizobe sikhuluma ngezikhalazo zama-uniform ngoba nazo ziqhamuke late mhlawumbe kube zayiqhamuke early ngabe sesiyayikhuluma sadlula kuzona mhlawumbe lelo ntshi namhlanje besizothi siyenza nabo sibe sesiba include kulo msebenzi esiwenza namhlanje but ngokuthi baqhamuke late nenkinga zama-uniform so sekuyinto ekufanele sihlale siyikhuluma emithingini abese siyangenelela nakuyona. Siyabonga kakhulu ngabe khona ngokushila kukho sishaye konke. Hayi ngiyathemba sikushaye konke makukhona okusele hayi kobuye kutholakala. Okay, besikhuluma ke naye ke usethu ke uward coordinator wakuyona le ndawo le echaza khona ukuthi ke ngempela ke i-soup kitchen yabo isebenza kanjani. Uphinde wakuveza futhi ukuthi ke ayigcini ngokuthi kuphela iyenze ukuthi ibanikeze abantu ke okuya ngasethunjini baphinde babalandelele ke sekukhulukazi abantu asebebadala asebekhulile babalandelele ukuthi ke bakwazi ukubavakashela emakhaya ke babalekelele laba bangasakwazi ukuzigeza laba bangasakwazi ukuthi ke benze njani ke balungisa amagceke ekhaya bakwazi ukuthi baphinde futhi ke babalekelele. Siyacela ukuthi ke osomabhizinisi ababukela ke lo mbukiso njengamanje ke into eyenziwa ke osomabhizinisi wasemlazi ke umyeza ke siyacela ukuthi bangenelele ke bamlekelele kakhulu ngoba ukuvezile futhi ukuthi ke uyalidinga usizo esingabalekela ekutheni usizo lokuthi ke kube khona ke i-transport njengoba bekwazi bephinde bahambele ke imndeni ke le ekhethekile ubaningi abantu ke endaweni yasemlazi ke ngoba uthi abaphakeli i-ward 85 kuphela baphakela namanye amaward ke athintekayo kubantu ke abadinga usizo ke siyacela ukuthi ngabalekelela ke ngokudla ngoba abantu babaphakelayo la abantu abangaphezulu kwa-400 ke ngosuku uyacabanga ngokuphakela abantu abangaphezulu kwa-400 ngosuku ukuthi ke imali engakanani leyo ke engena ngekilo so sithatha ke sikubheke sekhona ekitchen ke lapho ukuthi ke sifuna ukubuzwa lokudla ukuthi ke lokudla okuphakela abantu ke ukudla ke ekukanjani njengamanje ke sibheke khona ke ekitchen ke siyozwa khona ukudla mina ngizonitshela ukuthi ke kunjani ukudla asambeni.